Sanibona bafundi ninjani? Mina ngiyaphila kakhulu. Namhlanje ngizozama okusha, something new. Ngizodlala igame leli libizwa nge-Sea of Thieves. Igame engiyithanda kakhulu impela. So asiqale le game. So mina ngifuna nje into engizokhuluma ngayo ngesiZulu. Nangu umculo uyezwa la umculo mnandi. Okay. So uyabona manje igame leli kunezikepe. Uyabona isikepe lesi kunama pirates buka nje ihook lakhe. Kune verkeker lapha i-telescope. Angithi kufanele ubuke ukuthi baphi amanye ama pirates aphi. So nazo i-intro nje ngizoyikhansela i-intro. Umculo omnandi, ngithanda umculo kakhulu. Manje uyabona ke imina lokho kuyimina, ugogo Moloyi. I-character lami angazi ngikhethe ugogo omkhulu kakhulu. Bese izingubo zakhe zinjena. Ngifuna mhlambe i-character engumthakathi. Uyabona umthakathi, Wingardium Leviosa. Umthakathi, just my character. And again, just the point of this is just for me to speak in Zulu a lot, and for me to try and make it comprehensible through we're just using the medium of a game, just so that I can show you what I'm trying to say. To learn a language, we need hours and hours, many hours of comprehensible input, listening and reading to stuff you understand. And so the point of this is just for me to talk a lot about something I enjoy, and so I'll speak about it a lot, and for you guys to listen in and come along for the ride. Ngivulile nazo sesiyaqala. Buka siyavuka. Hawu sesiyavuka lapha. Buka kukhonani. Nazi izinkomishi. Buka ke izinkomishi ezimbili. Zigcwele. Kukhona amanzi noma utshwala. Abukho. Izinkomishi, uyabona utshwala buphelile. Kushuthi lo ugogo wami angifungi impakethe, ngifuna lokho. Lokho kungugogo wami. Kushuthi yena ube uzile. Uyabona ube lele lapha etafuleni. Manje uyavuka. Kushuthi ugogo une papalasi. Kushuthi ikhanda liyaduma, ikhanda libhlungu, ngoba yena angithi ube uze utshwala obuningi. Buka bona ke ukuthi sikuphi. Se tavern. Buka sise tavern lapha. Nangu umlilo. Uyezwa umlilo uya shisa. Uyabona? Bese kuno
Ushibin Queen lo, ubani lo, uthina. Sawubona thina. Uyabona uyasho. Nginguthina. Ay. Nazo and udayisa utshwala. Utshwala ke lokho. Kusho ukuthi ama-keg otshwala. Kunotshwala obuningi lapha. Kodwa kahle kahle kule game asiphuzi utshwala nje. Sizophuma sineskepe. Buka-ke. Nasi isikepe sethu. Isikepe. Bese sizohamba sizothatha isikepe sizohamba sivakasha mhlambe sizovakasha ama island. Oh, kuthiwani i-island? Sengikhohliwe. Ngivulile nelokhunjani ngi-dictionary ukuze sibone. Kuthiwani? Yeah, isiqhingi. Yeah, isiqhingi. Island. Sizovakasha iziqhingi. Siphi isiqhingi? Nasi esikhulu lesi. Isiqhingi lesi esikhulu. Ngizame kanje. Nazo-ke isiqhingi. Sizoya laphaya. Sizofuna i-treasure. Sofuna amagugu. Umcebo. Noma igugu. Awusingifise lokho. Sizofuna umcebo. Noma amagugu. Angithi umdlalo lo siyi-pirate. Yeah? Siyi-pirate. Sithatha ama-map. Nazo so siyi-pirate. Awusi ngidanse kancane lapha. So inhloso, the idea or the aim of this game ukuthi uzothatha ama-map uzoya esiqhingi. Isiqhingi kuyi-island. Uyabona laphayana isiqhingi. Nalapha esimile isiqhingi. So asihambe siyothenga i-map ezosiholela, which will show us, lead us to, ezosiholela emcebeni. Ya, kuzoba nomcebo. Ubaba lo, uHugh, uthanda ini? Uthanda igolide. Buka-ke, hawu, kunegolide kakhulu lapha. Buka-ke udlala nama-coin egolide kakhulu. Uthanda igolide lo baba. Ufakile unegolide lapha ebusweni futhi. So nazo lo muntu uthanda igolide kakhulu. Buka-ke igama lakhe nguHugh. Hugh lo. Hugh the Hoarder. Kusho ukuthi uthatha igolide eliningi uyayigcina igolide. Uyabona unegolide la. Igolide. Mningi. Kuphi futhi? Nasetafuleni. Buka-ke igolide nje phela. So lapha kuyena ngizothenga i-quest. Uyabona-ke umcebo kunefosholo. Uyabona ifosholo uzomba ngefosholo. Mina ngizothenga i-quest le. Awusingithenga. Uyafuna ukuthenga. Bonanza thieved by, yeah, i-quest nje ngithi yebo.
ngiyafuna ukuthenga le i-Voyage kahle kahle. Bese ngizofuna umkhumbi wami. Nangu umkhumbi wami laphayana. Hawu, yinhle kakhulu. Ngizogibela umkhumbi, ngizovotela i-quest. Siye khona. Wow. Kune trick lapha. Ngisayinoob. Futhi. Ay. Buka-ke siyakwazi nazo. Hayibo, unetshe lapha. Wena itshe. Ay. Uyabona siyakwazi ukugijima. Siyakwazi ukujomba ibanga elide. Kodwa ukuthatha i-practice kancane. Athi ngizame futhi. Nazo sesiyakhona. Manje sesiyabukuda. Sizogibela iskepe. Angithi sifuna umcebo. Sizomba nge-spade. Kuthiwa ni spade. Oopsie. I-spade kuthiwa ni futhi. Ifosholo. Ifosholo. I-spade nje. Ifosholo. Sizothatha ifosholo kanje. Sizofuna umcebo. Ngizothi nje ngizoyivotela. Bese sizobona ukuthi i-map ithini. Buka ukuthi yinhle kakhulu le game. Ngisafuna eminye. Hayibo. Ama-quest. Ayisikhombisa mningi. Buka-ke. So kune map lapha. Lapha kuno X omncane obomvu. Umcebo, i-treasure khona laphayana. Nazo-ke. So manje kufanele sifune i-island le. Asibone futhi. So engathi i-circle laphezulu kunamatshe, kunemithi, kune-island enkulu lapha phansi, kunezinto ezincane, bese kunedamu phakathi nendawo, in the middle kunedamu. Asibuke lapha. Siyayibona yini? Asithi sibuke khona. Engathi iyona le. Cha, ngicabangi. Iphi? Abiyona. Smugglers Bay sesiyakhona. So sizobona ukuthi nasi iskepe sizoqonda, sizoya enyakatho lapha nase east kancane. Okay. Mpumalanga. Iyona le. Sorry, i-video yami i-wrong. Awuthi ngi-rotate 180 degrees. Is this right? No. Flip horizontal. Iyona le. Kwa. Hayibo, ngisafuna ukwenza flip. Nazok. Now my hands are the right way around. Uyabona lapha empumalanga bese kuba entshonalanga. Lapho ilanga liphuma khona. Ithi bese iyo shona. Kuthiwa intshonalanga. Kuthiwa lapha
empumalanga. Asigugulishe kancane ngizonikhombisa iphi chromium. Oh. Okay. Ayikhuleka. Empumalanga, entshonalanga. Ngicabanga mhlawumbe ngizokwazi empumalanga. Niyabona lapha? Entshonalanga. Kunama capital ngoba kuyi proper noun. So siyabona sizokhuphuka sithi enyakatho. Enyakatho lokho kune capital ngoba kuyi proper noun. Capital E ngoba it's the start of a sentence. So nazok sizoya enyakatho. See? Nasentshonalanga. So oqala kufanele si khipha sibuyisa I-anchor. Nazok umsebenzi ofanele ushe kakhulu. Umsebenzi kakhulu. Okay. Enyakatho uyabona kulapha inyakatho. So ngicabanga ukuthi si right. Bese ama sales lapha indwangu ngizowehlisa kanje and sesiyahamba. Hawu nazo-ke. Okay. Hayi bafundi, ngicabanga ukuthi sekwanele okwanamhlanje, sizoqhubeka ngokozayo. Ngiyabonga kakhulu. If you join our Patreon, we'll have extra materials, maybe on this as well, some word lists or some write-up. And ngiyabonga kakhulu. Write some comments for me. Let me know how this was. Ngiyabonga kakhulu. Sizobonana ngokozayo. Salani kahle.